Uma ulalela bazondayo bathi idlozi kalikho. Uma ulalela badukisi bathi idlozi kalikho. Hawukele mina, hawukele mina, hawukele mina, hawukele wethu ngalami, hawukele mina, hawukele wethu, hawukele mina, hawukele wethu ngalami, wethu ngalami we, wethu ngalami we, ngingakuboni ngalo wethu ngalami, Sibingelela abalaleli emakhaya, sibingelele nakuwe inyanga ubaba uBhungu. Ninjani baba? Siyabonga ayisaphila ngokufuyile kuhle empilweni. Noma ke itopic yanamhlanje esizokhuluma ngesithwalo esisaziyo ukuthi hayi ubaba uyasishaya uyabatshazwa ngaso. Lesi sithwalo lesi sasezibeni, kodwa singakafiki ke ekuchazeni ngaleso sithwalo. Ngifuna ukwazi nje ukuthi ubaba katshela abantu noma abalaleli emakhaya ukuthi waqala nini lo msebenzi wedlozi. Ndawuqala ngisemncane kakhulu. Nakhula nawo esikolweni benifunda nje usebenza lo msebenzi. Nasesikolweni bengiqhubeka nawo. Nemisi nezinceda nabafundi banceda. Ngicela uqala umsebenzi. Sibonge baba. Ngicela mhlawumbe ukubuza la ubaba achazele nababukele emakhaya ukuthi uma kukhona umuntu ohambile wayothatha isithwalo kwenye indawo, uthola ukuthi lesi sithwalo secontract, lesi sithwalo esinzima, lesi sithwalo esenza ukuthi umuntu asheshe ahambe ngesinye isikhathi, ubaba uyakwazi ukuthi amsize umuntu onjengaloyo mayefika kuyena ukuthi amsize kulesi sithwalo. Ngiyabasiza kakhulu. Ngiyabasiza kakhulu umuntu asebomba asafunda wakhe ngimlungisa. Mhlambe mfike susa yonke le. Ngiqale phansi. Hayi. Kuyazwakala. Siyabona cha hayi sithe singena la esigodleni siyabona ukuthi hayi kunzima la. Uyaphekwa ngempela, kuyaphekwa ngempela. Mhlawumbe sibona nemali ehlukene. La sibona imali yesiliva neyamaphepha. Yenzani le mali yesiliva engaka engakho engafakwa ngebank? Yenzani ngoba ihleli la esigodlweni baba? Hayi imali yanceda abantwana abafika abacela lemashumi ehlozi imali yabo liyibona. Ngiyafutha esibeni lonikela abantu baphile. Nomuntu kothakathayo usubelwa ahambe awathenga izinto ezimanje. Kuyazwakala. Cha angeke ngibuze la baba, kunesihlahla la ekuthiwa libunga. Lesi sihlahla lesikuthiwa siyakwazi ukushintsheka sisebenze njengomdlebe. Ubaba engabe uyakwazi ukwenza lowo msebenzi onjengaloyo? Hayi ngiyakwazi umkhulu ukwenza. Amakhahla anifundisa bayenza kanjani yanto. Uyapha kuyo uye nembuzi. Ibunga lile hlathi kodwa ayelile zolungu bajakuthini. Uye nembuzi, uye nogwayi ule mali emhlophe uthethe nalo ufuna ukujika nesitezo ndlela. Imbuzi kulele phakathi. So shintsha ngosibenze. Kuthi inyanga ningi zezilando ziyenza okanye inyanga ziyazi lento. Ziyazi ziyibona. Bayizokwenza. Kodwa kasebenza njalo kufuneka ubiye lapha khona manje seliyingozi kakhulu. Hayi kuyazwakala baba. Mhlawumbe asike sibuyele la kwitopic yosuku noma la ekumele khona uchaze khona kabanzi ngesithwalo lesi sasezibeni. Siyezwa abantu bayakhala kuthi hayi cha hayi uyasishaya ubaba lesi sithwalo. Awusitshela ukuthi senzeka kanjani lesi sithwalo, sithathwa futhi abanjani? Hayi sithathwa izinyanga abantu abanabhizinisi nabantu abafuna ukuvula icawe once back ibhaka khulu. Abantu banikele kakhulu ukugcwala imali. Amabhakati kugcwala imali amabhakati. Hayi kuyazwakala. Uzovula inkonzo nje. Hayi uyasithola. Hayi cha kuyazwakala, kuyabonakala ukuthi hayi indoda le ejubalalayo mayisehlathini. Siyabona la uphethe enansi induku leya ukuthi umzimba ukhala imali. Siyayibona impela ile nganemali ukuthi kahle kahle le nduku iphathwa abantu abanjani. Hayi iphathwa umuntu wenyanga. Iphathwa umuntu ibhizinisi anobhizinisi. Umuntu amathende kanjalo izinto zamathende.
Hayi kuyazwakala baba. Mhlawumbe sesizokubuya sigoqe siyacela ukuthi ubaba mhlawumbe asho emakhaya ukuthi utholakala kuyipi inamba khona abantu bezoza bembuze bamfonele bambuze beze futhi la asebenzela khona babonela amandla angaka nathi esifike sayibonela wona ngokwethu. Hayo inamba entholala kuyo 073 61 34 619 esibini 078 600 3319. Hayi kuyazwakala baba. Sesigoqa nje awunxenxa abantu ukuthi abafike bazoyibonela lamandla nawo amandla akhona ayatholakala khona abafundisi bafuna amandla abaphiwa amandla wena baba ungakwazi ukuthi ubasize awubabize ke nje sesivala mase ke beza ukuthi cha indoda nanzi iyakhuluma la beze kule ndawo. Hayi abantu isana zami ngayibuka bafuna amandla mabeze bazothola amandla.